Yebo makhathakhatha ngiyabingelela balali bokhozi be-FM ngibingelele futhi kunina nje abasakazi kusesekuseni nje nomqondo ethi sese fresh kade sidla ama-Weet-Bix ngibingelele igcwama elisha umshovengana baba nenkani umthandeni wakamanqayile ngidabuka lapha esigodini sasemvitsheni ngithi sanibona njani. Unjalo mfethu ngifuna sikhulume ngendaba ethinta i-app yakho ezobuchwepheshe ningene nathi shini umculi ningabaculi bakaMaskandi kodwa waqopha umlando waqhamuka ne-app ethi wena sichazele mfethu ngale app. Kuyiqiniso mfethu elingephiwe lokho ukuthi ikhona i-app ebizwa ngomthandeni uyisearch lapha ku Google Play uphinde futhi check nalapha ku Play Store mawu-downloada i-app le bafowethu iyithuluzi elikhulu elikhona esilisungule emveni kokuba sibe nesivumelwano siyikhampani ye-MMP ne-Wisdom Mobile sase sisungula ke ithuluzi esizosebenza ngalo ngoba sisayine isivumelwano sika 5 years nekhampani nesikhundla sekhampani lapha yana izokuxhumana uVodacom. So bafowethu i-app ke ukuthi ivuleke ayivulelanga nje ukuchoma mhlambe noma uqopha umlando empeleni kodwa umlando iqophekele wona. So ivule nje nethuluzi ukuthi wonke umuntu a-download i-app angene lapha a-register kubaleke ukuthi abe khona phakathi kwi-app ngoba zonke izinto ezizokwenzeka manje ngenxa yokuthi ngenxa yokuthi isikhathi bafowethu esiphila kuso manje izinto eziningi ishintshile kakhulu ikakhulukazi nomculo wethu usiyaqala utholakala kuma-download njalo. So sithe sibe ne-app khona soqoqela konke sikuhlanganise ndawonye ukuhlanganisa bafowethu umculo wegcokama elisha njengoba kufanele phuma nengoma nje lapha eshisayo ethi COVID engenze nokwazi insele lapha nefeze enyama so kutholakala khona lapha uma udownloada kufanele udownload mhlawumbe ingoma kuzoba lula uma ukhona phakathi kwi-app ukuthi usheshe usizakale. Okwesibili la ekufanele ukuthi sivumelwana noVodacom ziningi inhlelo ezikhona for abalandeli bomculo ikakhulukazi kaMaskandi noma nje abalandeli nje bomculo wonkana lapha bafowethu kuney'nhlelo bafowethu ze-insurance wakhona kungenzeka kube khona ama-life cover ukuthi ngoba njengoba igome lisha kunabalandeli nje umhlaba wonke nabo Eastern Cape, Cape Town njalo kulo lonke izwe sikwazi bafowethu ukuthi uma khona ilungu lomlandeli elisishile emhlabeni sikwazi ukuthi sisheke noma igoma angakwazi ukufika kuleyo ndawo kuhlanganisa bafowethu ne-SIM card ezobizwa ngomthandeni mobile engashibe khona ezomenyezelwa nje kwethule emavikini angamangaki esiyakona. So bafowethu nje bekuyilokho bafowethu ukuthi kubalulekile ukuthi ke wonke umuntu aka-download i-app singanxusa lokho nje ngaphansi kwe-MMP ikhampani kaMthandeni Music Production kanye ne-Wisdom ikhampani engu-director kuyona esisayine isivumelwano noVodacom bekuyilokho bafowethu. Okay nokuyezwakala mfethu ufuna ukuthola la ukuthi mhlambe iluphi uhlobo lwefoni noma locingo umuntu angakwazi ukuthi a-download noma athole ngalo i-app yakho ngoba ngike ngayizama la ngelokhuzana nge-iPhone kodwa iyazama ukunginikeza inkinga. Ubaluleke kakhulu lo mbuzo makhathakhatha cha lapha bafowethu i-iPhone qinisile i-iPhone ayikalungi kahle mawuzo-downloada i-app kwi-iPhone kwamanje akalungi kodwa onjiniyela bethu base-India base-busy bayithuthukisa i-app basenza ezinye indlela ngoba phela kuyaqala khona ukuthi kwenzeka into efana le bafowethu so socela nje sibekezelele lapha kuma-iPhone kodwa kona wonke kamafoni kuyashesha.